Ngivela kahle. Sanibonani bantu base South Africa. Ngiyacela ngiphinde ngixolise. Ngiyazi ukuthi mhlambe anginalo igunya nelungelo lokukhuluma nani. Kodwa ngenxa yesimo engisibukayo nginginawo umcabango ukuthi abanye abaholi bethu sebesibonile lesi simo. Kanza kwethu ngiphawula la njengelunga noma njengesakhamuzi sase South Africa KwaZulu Natal. Ngiphawula ngodaba lalabo bantu bangaphandle olungangiphethe ke neze kahle ngoba mina angilubuki ngingedwa nje, angilubuki njengokuthi sikhuluma ngabantu bangaphandle, kodwa ngilubuka njengempi equbukayo yomnyama komnyama. Angisho ke ingane zakwethu ukuthi oza kwethu noma abanewethu nodadewethu ababonela ukuthi kufanele labantu bangaphandle bahambe ba wrong, cha ngisho njalo. Kodwa engikushoyo nje ukuthi ingabe zingane zakwethu, number 1, laba bantu bangaphandle bafikela bavula izitolo, bavula amasaloni, bavula indawo eziningi zokusebenza, baqasha inqwaba yabantu, ngicabanga ukuthi hundreds of thousands. Njengamanje njengabahlali base South Africa nezakhamuzi siyabaxosha. Umbuzo wami ke oqala uthi kukhonani bafowethu nodadewethu esenihlelele laba bantu abebelala bedlile ngenxa yalaba bantu? Kukhona yini uma bevala kusasa nje esenihlelile ukuthi laba bebephila ngabo bazolala bekutholile noma bekudlile? Ningangizwa kabi ingane zakwethu, angisho ukuthi kubi ukuthi nibaxosha. Umuntu nomuntu unendlela yakhe yokubona izinto. Kodwa ke okungethuse kakhulu ukuthi kunombhikisho enguzwa kuthiwa umhla ka-30 obuhlelwa ngama South Africans. Njengamanje kunombhikisho ohlelwa ngabantu bangaphandle nawo ongomhla ka-30. Isingizwe sibuhlungu ke leyo ngoba kusho ukuthi akuyona imbhikisho kuyochitheka igazi. Ngane zakwethu phela ningakhohlwa ukuthi lo mbhikisho noqale ema South African nibaningi ninjalo. Nihambe endleleni khona begxobeka amakhona kuba njeya njengamanje. Nginovalo lokuthi kungenzeka kube khona abantu base South Africa abazoma nabantu bangaphandle, ikakhulukazi ngoba khona abaphila ngabo. Yikho ke sengikubuka njengokuthi kusho ukuthi lo mhla ka-30 uyimpi ebheke komnyama eqhamuka futhi komunye omnyama. Kukhona ke abazojabula futhi bazuze ngalokho. Ngeke ngiyeke kakhulu lapho ngoba angipolitiki la, ngikhuluma into yesizwe futhi into ezokwakha isizwe. Ingane zakwethu ngicela okwaziyo ukwedlulisa le video ayedlulise ize ifike kubantu abangakwazi ukufaka isandla. Mina ngicela into yodwa, ngicela ukuthi osomabhizinisi baseNingizimu Afrika nabangaphandle abayibonayo lento ngomhla ka-30 kuJune basilungisele abantu nje abazobaqasha baye kuyo le mashi noma lama mashi amabili ahlelwa ngabangaphandle nabangaphakathi, bayoqasha nje izingane zabantu ngoba ekhaya ingane zakwethu uma kunezinto ezidingayo ungayitholi uyabona sengathi khona abanakiwe kunawe. Engicabanga ukuthi mhlambe kunezinye zezizathu ezisusa impi komnyama nomnyama. Siyavuma ingane zakwethu abantu bangaphandle abanye bayabenza ubugebengu, kodwa ke uhulumeni osifeyelayo la ngoba kufanele ngabe uma benza ubugebengu naye wenza umsebenzi wakhe. Ngakho ke ngiyacela ingane zakwethu niyedlulise le video izifike kubantu abafanele, bese lekelela basiqashela izingane zabantu lezi izobe igcwele lapha emashini. Bese okugcina ke sengicela uhulumeni wethu ukuthi asukuma ayovimba leli yagazi ngoba igazi lizochitheka lapha inkulungwane zabantu abamnyama eyizofa lapha njengoba ngisho nje
nami ngibona ngenye indlela angisho abantu bangaphandle bangahambi kodwa umbuzo omkhulu uma uxosha umuntu waseLesotho uxosha umuntu waseSwazini uxosha umuntu waseZimbabwe uxosha umuntu waseMozambique uxosha umuntu waseZambia uxosha abantu bamazwe akhele eSouth Africa okunemlando omkhulu ojulile ngalabo bantu nezwe lase South Africa noZulu wonkana. Umbuzo omkhulu ke uthi baphi okufanele ngabe lento bayayilamula ngoba bakhona abantu abawaziyo lo mlando futhi abasaziyo isizathu sokuthi bavikelwe laba bantu kodwa bekho why bangakhulumi nani noma neSouth Africa banikeze umqondo banikeze isizathu sokwenza bangasho lutho ngalabo bantu bokuhamba. Izakhiwo zomthetho zenza umsebenzi wazo singali sodwa ingane zakho ukuthi ngiyaxolisa mangikhulume kabi kukhona ozongizwa kabi ngicela ningangithuki niyeza ngiyaxolisa ngixolisela ukuthi ngiyazi ukuthi vele bengamele ngikhulume kodwa kube kukhona umuntu okufanele asukume alivimbe leli gazi ngoba lona likhona futhi kuzochitheka. Yabonga ngixolisa kini nonke.